Isiqondisayo nasendleleni uNkulunkulu wethu namandla siyabonga ngebalisweni mweke nangalomzuzu abanye bahlangene ezindaweni eziningi ezahlukaneyo ezindlela ezahlukene kepha thina uNkulunkulu wethu sihlangene kule ndawo ngezwi lakho othe Baba asizike ngalo ubusuku nemini ukuze siphumelele kahle siyabonga uNkulunkulu wethu mwene nangalomzuzu egameni likaJesu qhubeka ebalisweni mwene qhubeka moyeni mwene nakule ndawo ngegama likaJesu Kristu mpelo wethu amen. Ngiyabingelela egameni likaJesu ngibingelela umama nobaba egameni likaJesu Executive Committee abefundisi bonke abakhona egameni likaJesu ngibingelela umama ubaba intombi insizwa uSunday School egameni likaJesu abasilalelayo abasibekhayo egameni likaJesu MC egameni likaJesu amen. Hallelujah. Ngiyazi ukuthi sekunaleso simo abanye bathe baya ku 626 kodwa umuntu 626 usedele egameni likaJesu amen. Uma ngabheka abantu belizwe bayenza izinto yabo amen. Abantu bezwe nje into yabo bayibambisisa kodwa thina esikhonza inkosi ephilayo esikhonza ukusigcina icala nje amen. Sihlule ngokusacrifice nje ngosuku olulodwa one day sacrifice nje ukuthi angizulala ngokusuku lwanamuhla abanye mhlawumbe ngokuthi bamabana ama commitment ekseni cha akukho ama commitment kodwa amen balusegodukile umuntu but ke wena bazalwane sijwayele ukushumayela kubantu ababili abathathu nibaleke kabi manje bangaka amen. Angazi ngesikhathi singakanani MC akangitshelanga ngoba no 2 hours ngawushumayela amen. 2 hours shumayela ngingashumayela isiphelele bazalwane uyazi mamdlala ukushumayela isiphelele isuka eMlazi uzofika kaMashu amen. Ushumayela isiphelele wesikhathi uthi usashumayela kamnandi njengoba bayisebehlile uthi la uNkulunkulu esekugcwalisa bavele behle bonke abantu esiteshini esilandela usale izinto bazalwane besibhekana nazo evangelini usale wedwa behle bonke abantu esiteshini esilandela usale amen. Kodwa asiyekanga ukushumayela ivangeli. Siyabonga bazalwane kakhulu ngibonge ithuba engiphiwe lona ukuba ngime kule ndawo egameni likaJesu njengoba bese kushiwo umfundisi uSimamane emdumezulu. Ngiyakholwa ke bazalwane inkosi yangisiza nje nami ngisemncane sengigugile manje yangisiza nje ebuncane impela ngigugile mhlawumbe uzokuzwa ukuthi hawu umuntu othi ugugile ngina 45 years ngisalelo 5 years nje ngithi 50 ngisalelo 15 years ngiyephesheni nyaka efanele kahle basabani ngikhulile nje impela. Ngiyathanda basabani siyezwe uNkulunkulu incwadi ngokuloba kukaLuka chapter 9 egameni likaJesu isihloko sendaba yami nje sizothi work like a slave and stay as a king tomorrow. Sebenza manje njengesiqinga kodwa kusasa uhlala nethezeke njengenkosi. Into okholwa bazalwane akona amaswidi akona onqamle ayimnandi kodwa ekugcineni asekugcineni inezinto ezimnandi nezinto ezinhle. Ingakho lithi iBhayibheli owesifazane nxa esazawubeletha uba lisisi ngenxa ama-pains azodlula kuwo ngenxa yethu kodwa lithi iBhayibheli bayisephethe umntwana uyakhohlwa inhlungu adlule kuso noma ngabe bekubuhlungu kangakanani. Ayibonge inkosi bazalwane ivangeli akuyona into
Yabona njengamanje la ngiyithathe ukuthi sisa exercise. Yabona uma umuntu eseyodlala igame eserious noma akadlali noma kuliphi ground. Akasebenzisa iground akade ejima kulo. Mase eyodlala ama-finals or whatever. Kodwa ukhethwe kwenye ground ahamba ayodlala kulo. Amen. Yabona masa celebrate kudla kukhona ukuthi Ebenezer kuhle bazalwane kodwa ekholweni asifundeni ngingaze ngene kuyona intshumayelo sizombonga nje uNkulunkulu bazalwane ukuthi usithwalile mhlawumbe wena awuhlabeleli lo mhlabelelo othi namhla Nkosi ngiyamangala uma ngibheke emuva ukube bewungenami kade ngafela endleleni ayibonge Inkosi ngoba bazalwane laba siyakholwa umusa uNkulunkulu wakhetha wena kwifamily yakho uyazi kunjani wakhetha mina asifundeni Luka chapter 9 ngokuqala ufunda iNew Testament yicheckile ukuthi bonke lababanye bebefunda iOld Testament amen mhlawumbe unakanga wena ubaba ke uyena ufundisa iOld Testament ngiyakwazi ukusho leOld Testament ngafundisa ubaba uma classmate wami egameni likaJesu amen siyafunda ke bazalwane isihloko sendaba sizofunda kusuka kuverse 1 sigcina kuverse 7 isihloko sendaba ihloko zimbili kule ndaba lithi ukuthunywa kwabapostoli verse 1 wayesebabiza ndawonye abayishumi nambili wabanika amandla negunya phezu kwamademoni onke nokuphulisa izifo wabathuma ukushumayela umbuso kaNkulunkulu nokuphulisa wathi kubo ningaphathi lutho lwendlela nalidodolo nasikhwama nasinkwa namali ningabi namabhantshi amabili nakuyiphi indlu engena kuyo hlala lapho nize nimuke khona bonke abanganamukeliyo anothi nxa nimuka kulowo muzi nithuthuthe nithilithe uthuli olusezinyaweni zenu kube ubufakazi ngabo bamukane bahamba imizi ngemizi beshumayela ivangeli bephulisa ezindaweni zonke verse 7 unesihloko verse 7 lithi isihloko sithi ukubulawa kukaJohane umbhaphathizi kwathi uHerodi umprefect ekuzwa konke okwenzekayo wasambatheka ngokusho kwabanye ukuthi uJohane uvukile kwabafileyo ngokwabanye ukuthi uEliya ubonakele ngokwabanye ukuthi uvukile umprofeti othile wabadala yebo uHerodi wathi uJohane ngamqumika mina kodwa ubani lo engizwa naye okunje wafuna ukumbona amen liphilile linamandla izwi lakho uNkulunkulu wethu ngcwele limkhali lihloninkembe sikahlangothi zonke liyahlaba kuze kwahlukaniswe umkantsha nethambo liyaphula imisedare yaseLibanoni liphunzisa izimbabala uNkulunkulu wethu ngcwele liphefumulelwe nguwe lilungele ukufundisa nokusola nokuyala ukuze umuntu apheleliswe yonke imisebenzi emihle ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha amen Angiphinde ngibingelele once again egameni likaJesu amen le indaba esiyaziyo kaJohane la uJohane ebekade eshumayela ivangeli
ekuqaleni kwakhe nokushumayela kunento ke uJohani ake yenzeka esakho process yokushumayela ivangeli ngoba akazange asabe ukuveza iqiniso. Futhi uJohani akathengisanga ngeqiniso, wathenga iqiniso. Ma uJohani esaqhubeka eshumayela, sikhumbula ukuthi kunendodakazi kaHerodiya eyasina yajabulisa uyise. Uma uyise ejabulile ngeke wabuza uyise ukuthi indodakazi yami ngikakwenzelani, ebuza endodakazini yakhe. Wathi uHerodiya, yathi indodakazi kaHerodiya, ngicela ungilethele ikhanda likaJohane, ulilethe ngoqwebe. Ayibonge inkosi. Of which is nayo kwakuyindlela eyayicelebrate ngayo, ngoba kunento engayithandanga esho uJohane ukuthi wayeshade nomkamuntu uHerodiya. Ayibonge inkosi. But isenzo sikaJohane awumazwi angamphatha kahle, ahlala enhlizweni yakhe and ahlala for years. Ingakho simbona esethela ukuthi akulethwe ikhanda likaJohane, lilethwe ngoqwembe. Angazi uJohane wabulawa kanjani, kodwa wabulawa kabuhlungu. Mawubheka-ke kule ndaba, kunabantu abethi babehlelwa izimo baphulekelwe ngesikhathi uPetru eboshiwe. Lithi iBhayibheli ibandla lawaphulekela ngesineke, kodwa uJohane asimuzwe ephulekelo khona ekade eboshiwe naye, ngoba izima izofana. Kunabantu abazongena empilweni ukuthi banxusele baphulekelwe. Lithi iBhayibheli uPetru ibandla lawaphulekela ngesineke, kodwa uJohane asimuzwe ephulekelo enxusele eceleni ukuthi naye aphume empilweni. Okunalokho kuze kufike esigabeni sokuthi uyabulawa, uyaqulwa ikhanda. Kodwa kunento engiyibhekayo bazalwane, ngizoyisho lento ukuthi kwesinye isikhathi ekufeni kubonakaliswa amandla. Ingakho uJesu uma evuka ekufeni, lithi iBhayibheli uzwakala ukuthi uJesu sengiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni, ngoba ekufeni ila kunamandla khona. Athi ohlabelela bebethi bayangqiba kanti bagqiba imbewu. Ngoba ekufeni ila kubonakaliswa khona amandla after ukufa. Ayibonge inkosi. Uma uHerodi ezwa ngezinto ezenzakalayo ukuthi abantu bayaphiliswa, abantu bayaphukuliswa, yena wazi uJohane ukuthi uJohane obenza lezi zinto ubecabanga ukuthi makufa uJohane akasazozwa lutho, kanti kunezinto ezinkulu engaphezu kwalezia ezenziwa uJohane asazozizwa.
uma ufunda u66 u10 11 and 12 kwesinye isikhathi ukubona ukuthi usathane wenza ukuthi usathane uthi uDavide wena Jehova usilingile wasihlanza njengokuhlanzwa kwesiliva wavumela abantu bakhona phezu kwey'nkalo zethu sangena emanzini nasemlilweni athi verse 12 khona kepha wasikhiphela kubusweni khona nalena kunesimo ozongena kuso kanti khona la siyokukhiphela khona. Yabona umuntu osaba inhlungu umuntu osaba ipain kunezinto ngeke uyithole ngoba wena usaba amaphela nalena empilweni no pain no gain ngaphandle kobuhlungu awuzuzi lutho yonke into mawufuna ukuzuza something uwangena ama-pains ngena inhlungwini lithi Bible asikaliwa thina ngokungaze kube segazini kulezinsuku ngithola sengila beqashiwe la kulawa khona inkomo bengazi ukuthi ibulawa kabuhlungu kanjani angazi ukuthi uJohani bambulala kanjani kodwa into engiyibone lapha inkomo iya entweni eyisaka ihanjisiwe khona uma ifika kulento ifika ithi shubi ikhanda isidumbu siwe ngapha sifane sipakuza siyalapha ikhanda selikhashekane amazi uJohani bambulala kanjani bazalwane kodwa ufeni wakhe kubonakala amandleva ngene eqhubeka kakhulu kunakuqala nomoya eza ukuthi hayibo leyo ndoda ngayibula nje
usentethe ngoba ayikho ichapter leBhayibhelini omunye wathi kunale ndawo kuthiwa i-blank page eshumela ngaleyo ntshumelo nje i-blank page mhlawumbe wawuyizwa before le blank page bese kuzoqala izinto ezintsha bese kuzoqala okusha esizowena siwelele ku-2025 biphephe zilungiselele ey'ndleleni zonke ngoba lithi iBhayibheli uma kukhona okuhle nokubi kuyeza lezi zinto zombili ziyahambisana kunjengokushintsha kwamasizini okhona isamayo nempilo injalo ingakithe indoda uma ngigijima ethafeni ngiyakhala ibuzakale lokukhalela ngoba ugijima endaweni eflat ukuthi intambeni ngiyakuyona ngiyazi kodwa uma ngigijima entabeni ngiyahleka ngoba ngiyazi uma ngiqeda intaba obvious ngiyokhangela ethafeni malithi iBhayibheli bazalwane nakunezinsuku baleka lithe iBhayibheli asibaleke singami ethafeni nasentabeni noma ngabe kuyanyukela baleka noma ngabe kuhamba kahle baleka ngoba isitha kakhulu sivamile ukuzuza la kuhle khona ngoba we spend more time on celebrating our yesterday victories instead of putting on more muscle to face our tomorrow challenges. Njalo ufakazi bethu ukhuluma ngento eyenzeka izolo as a result usathamiyazi ma ubhizi ucelebrate yena uyoshaye i-push-up ukuze kusasa akushayisela amandla angcono kunawo izolo. Umuntu omhlawumbe akaselebrate ukuthi thina ukuthi ngidlile namhlanje kodwa mayiqeda kuyidla uyabuyela ejimini futhi amen ubuyela ejimini ayilungise ayiprepare the next game ayibonga inkosi akahlali kakhulu kwi-comfort zone akakhululeki kakhulu uma ukhumbula lento kaJohane emlidele kulento uke wabuza umbuzo oyisimanga uJohane esephilongweni uzokela uJohane kuba lo uthi uJesu amayitshele uJohane ukuthi abangaboni bayabona ayibonga inkosi ngoba nawe senayo lento yokuthi wena ukuthi uJesu bengavuma kanjani kuba ngiboshwa kunazinto uNkulunkulu akufake kuzo mina nawe kabuyebuza ukuthi ngifunani lana ngilandeni lana ngoba ngiyakholwa ngoba ngiyanikela ngoba ngenza konke ngokwethembeka yini engibekela amen uyayibuza andiyona nobufakazi uthi ngiyamazi uNkulunkulu engiphakamisa ngimbonile uNkulunkulu engithatha from nowhere lapho abantu bese beyirayithe off indaba yami bese bethi kuphelile ngami ayisokuye kwenzeke ukuthi empilweni yami ayibonga inkosi kanti kahle kusejimini ayibonga inkosi ubu-exercise and mangabe sijima ngithi ukukhuleko it's exercise yabona uma ukhuleka kakhulu uwedwa ithoba yibody engekho umuntu ingakho bekuba namakamela kube nekamela eliphezulu ngisenawo leyo nto engqondweni ukuthi ngibe nekamela eliphezulu ukuze ukuthi umene ingabi bikho ezokuphazamisa ezisiyongena kwi-fasting sizoqala nonyaka singena kwi-fasting ukuthi usebhizi kube khona into ekhiphayo endleleni kodwa ma unekamelo eliphezulu awasibhizi nje preparing intshumayelo yalezinsuku
ngoba khona izinto eziyizikhiphe nje zikhiphe. Bethi ngiyafika ekhaya ingane yami ishise itende, bebeganga ngomentshisi yalayitha umatrasi engingusebenzise emotweni, wavutha indlu nje eseceleni yamathuluzi, wavutha lo matrasi wayoshisa netende. Ayibonge Inkosi. Uyazi intamba bengayo ungitshele engakafiki kulo, uvele wathi ngiyaxolisa baba, ngathi mina yini kwenze njani, wathi ngishisa umatrasi. Ayi bakukhumbule lo matrasi bekunetende ngaphansi, mengithi ngiyafika lishile. Ayibonge Inkosi, lishile. Haleluya. Uyazi ukuthi umoya ingcwele ngomlalelo kusisikhathi bekusanda kuya kothenga elinye itende, ulibonile umakhulu, bekusanda kuya kothenga elinye, ngathi mangisendleleni yathi into leli tende lihambise ekhaya, ungalisi kakho kodwa lise kuphi ekhaya. Ayibonge Inkosi. Okusho ukuthi lamatende ngabe ashe omabili, ukube benganalele lisha engakakhishwa mhlo kuplastiki nalo mhlawumbe lona ngabe lishela phela, kodwa ngoba ngamlalela umoya ngisendleleni ngomoya ingcwele uqoqa la uhamba kwese isikhathi uqoqa izinto ey'light nje unganakile usunganaki nawe, kanti kukhona into ezayo uwomlalela umoya mayikhuluma kuwe. Amen. La uJohane lithi iBhayibheli abapostoli bebenza imisebenzi yamandla and then bajabula bathokoza. Mufunda lapha ku verse 10, bebuya nerespond kuJesu lapha ku chapter 10, bathi Jesu amadimoni asithobela ngegama lakho, konke ngegama lakho nje lebo iyasithobe. Usethu uJesu ubone balindele ukuthi ubone uJesu mhlawumbe uthi wow nice one, wow ukubone mabekhalalisela bebefaka opopayi ma status benza yonke into, uJesu akakayenza le ukuthi ningathokozi ngalokho, kodwa ningathokozani ukuthi amagama alotshiwe esweni. Ayibonge Inkosi. Mina bazalwane, I want to be there. Ngiyafisa ukuba lapha ngenye imini noma ngabe yini engihlelayo endleleni, kodwa ngiphushela khona and idilei kaNkulunkulu bazalwane ayisho idinayazi izinto zakho babona ngathi ziyajikeleza, engathi ayihambi ngendlela wena ofisa ngayo, uzufuna ukuthatha shortcut kanti indlela enqamulela iyathathela. Yingakho abantwana bakwa-Israyeli kwaba nedelay, even though indlela babeyihamba babeke beyihambe for 3 days ngoba babeyofuna isinkwa, kodwa bese behamba noNkulunkulu sebezweni lesethembisa elinoju ney'nyosi bengasagijimeli sobe isinkwa. Kwaba nedelay ohambweni lwabo noma behamba, kodwa kwakhosta ukuthi ngoba sebehamba noNkulunkulu bahamba 40 years. Khona indawo nje abake bayizungeza bake badilaya, kwangaba mnandi ukuhamba kubo. Amen. Kunento engiyiqaphelile la uhambweni, wena izinto ezenzeka ngemuva kuwa uyibona, kodwa ubona ezingaphambili. Ayibonge Inkosi. Ngiyeke ngabona ngikwi-race abe bengilandela bebengaboni
elandelayo. Yingakho ethi uPhostoli Paul ethi ngiyakhohlwa okungasemuva ngiselulela kokungaphambili ngibheke emgomweni emkomelweni waphezulu obizwa inkosi ngoba nale nkosi isikhathi izinto zingazibambe wena ukubambelela intweni esezedlule ethe iBhayibheli inkathazo yosuku yanele lona wena usakhathazwa into eyizona wena usakhathazwa into engonyaka odlule noma kunabantu abasahlala ku-2023 kunabantu abasahlala eminyakeni eminingi yedlule ngoba uyakhathazeka uma ungabheka lelizwe lithi ungakhathazeki eBhayibheli liphinda several times ngoba kwesinye isikhathi ukukhathazeka kuyabamba ey'ntweni zakho ngoba ukukhathazeka ugcina ucabanga kona ungayicabangi enye into. Ayibonge inkosi lento ebasengqondweni yakho makuthi iBhayibheli siwumphumela wemicabango yethu yinto ibeke engqondweni yakho. Uyasibona yini uphumelele, uyasibona yini usamuwe empilweni noma ubalase mawubalise ukuthi into ethi ngeke ngihluphekele nje uzohlupheka yonke into osukuzoyenza uyibeka la ekhanda ngisho umuntu ozowakhipha ukuhlangana nomuntu kanti unendle ekhanda uhlangana nomuntu kanti unemoto ekhanda uyameditate ucaba ukuthi ngifuna lolu hlobo lwemoto ngifuna lo muso nje uyasiyawukabe siyawubona thina kade wahlala ekhanda lakhe. Ucabanga yini oyicabangayo ngempilo yakho? Ayibonge inkosi ungavumeli ukuthi baqiphe. Into enginothise ngembewu inamandla kakhulu mayisise enhlabathini. Hayi mayise ngaphandle uyiphethe kanje ayinawo amandla kodwa ifake enhlabathini. Meke yangena enhlabathini yini ngisho inhlabathi ithi angikwazi ukubhekana nayo. Angikwazi ukumelana nayo. Uyibona inhlabathi iqhakazela kuphumula uthi kade utshale uhlamvu olodwa kumile isikhwebu esinenhlamvu olodwa oluze. Johane ngamqika ubalo engizwa ngayo akapheli ngawo kukhona obuhle okusaya noma kungakubi ucelebrate empilweni ucelebrate izinto zibheda makuthiwa hlabelele iculo lokuqoka usesephila ungakaphumi kuyona ipusekuyo kodwa uhlabelele indumiso uzwakala ukuthi abebusidlula ezintweni ezinzima kodwa njalo siyaqoba. Njalo siyaqoba asikhulekeni babegameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Ngcwele, Baba sibongile mangisomuhle nangalesi sikhathi nangalomzuzu osiphe wona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba sizizamile izinto emhlabeni zokusiphucula ukuze sifihle ubuze bethu esifunayo Baba ukuthi izwi lakho libuse emakhayeni ethu, libuse elizweni lethu elishabalalayo ngenxa yesono. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi Nkosi yami masiza uwe uNkulunkulu onamandla wena uyasula inyembezi kuwe uNkulunkulu wethu kumnyama kuphenduka
namandla okumelana namaqhinga kaSathane ngoba sibambene negazi nenyama kodwa sibambene nemimoya mabusa basemkhathini. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ukusipha amehlo womoya, usiphe izindlebe zomoya. uNkulunkulu wethu onamandla, njengoba sihlale siqwashe silinde, njengoba isitha sizulazula njengebhubesi elifunela izakugwinya. Siyakhuleka-ke malusobuhle nabo abantwana bakho bembathe nakulesi sikhathi sithe siyaplena siyahlanganisa esizoba athekha ngaso. Baba bakuvikele babiyele athi uDavide wena Jehova ungisungezile ngemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwekhanda lami. uNkulunkulu wethu ongcwele siyakhuleka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kubabi munye namunye ozosala. uNkulunkulu wethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga. Moya weqiniso siyabonga. uNkulunkulu ophilayo ngegama likaJesu Kristu. Amen.